wethu la kuMaskandi podcast talk show libelo bobo kwamanyathi ngiselapha eNquthu ngilapha nje ngasemba ekwaseplaza mawuze lapha eplaza noma lapha eViya Makhoba lapha engikhona ke lapho mina endawo leseNquthu namhlanje sabelela sibambele insizwa lana engafuna ukuyisho engifuna ukuthi izisho ukuthi iubani wakwabani isukaphi forget yebo njalo yaphila yini hayi sengiyabona okay abantu ekhaya ukuthi ubani lo nginaye namhlanje ngiqale nje ngokubingelela mina ngusomntwana ungakwaNgcobo Empangeni eNtambanana ngokuhlala ke la eCalling la eJabulani emzini wensizwa lapha eABC shoye lapha eABC usomntwana Jeka igama somntwana igama lakhe ngifuna uzosho igama ubani bese empilweni ubani uyabona manje sizalwa na abantu abadala manje uma wathi nguzozumbone ubaba wathi umuntu webandla okay into ke bayisebandla yeah okay for I know siyabona somntwana umuntu kebandla fundekile eNtambanani yaze azofela nje ukugaba zomfana ngokwenzele khona lapha eNtambanani yeah usufela lapha eGoli nini eGoli ngifike ngo2011 emva kokuxhumana nokhole ebhasini major uyena umuntu engiqale ukusebenza ninonke ekhaya emakhaya sihlukene ngeyigodi sonke kodwa Empangeni okay yeah so qala lapho ke indaba ke sisebenzisana bengibhala kuyena ekwazi baba kuyashiya ngaqala ke nami ngenza umsebenzi ngo2019 usenziwa khona ke manje ube kunjani nje kusenziwa lebhasini ufika kumuyile kanjani bathi lebhasini benosomnandi benobonakele shothi uintroduce leli badla vele ungena kubo kwabo leyanto jabe besivele sisabantu abagida ingoma noma yena bengaphambili kwami ngokweminyaka kula nje besihlukene ngamagoso besazana nje ingomeni ivele into yethu ibizoba ngendlela right ngoba vele senze into eyodwa esikhule ngayo okay yep la sisebenzisane nje kahle futhi washeshwa ngishiya namanje ngisakhala hayi ngisakhala ngoba leyanto yethu biumdlalo mangabe sizo e-studio besibhala sichumelana ingoma ekuyiyona ezofika kakhulu ebantwini thayi kulonyaka kushayile kanjalo nje wethu kunjalo madoda hey man yazi into njalo uNkulunkulu akababeli abantu abahle abathandi basho njalo ukuthi uNkulunkulu naye abafuna abenza kahle sekufanele ngabe uyabonakala kodwa ke iphendule nemibuzo nemibuzo bafanele khona lokho uyona kakhulu okay hayi futhi ngiyakuzwa mfowethu hayi usebenze nomu so uqala kusomntwana 2019 yeah i-album yokuqala kwaba yithola lesibhamu 2019 2022 ngenza uhambo lwempilo ngogudi kulonyaka ngenza impukane Gadisilonda lo mfana wathanda amanxeba yajula inkulumo phela ngithi naye phela ufike intombi kuyintombi nje singenamona sibaningi bese ufika wena bese ufika uyigubazela shothi wena uthanda ukuhlala emanxebeni leyo qala iyabenza kanjani yona album yokuqala yakwenza kanjani ngathi iyona album nje abantu abakhombisa ukuthi noma bengisebenza nokhole ebhasini kodwa ngiyakwazi ukwenza nami ngoba kunengoma engicathi yasabalala kakhulu abantu bazi ingoma abangangazi mina bengifeatureishe khona uSicebi ethi ngehlelo inhlanhla ngicela ningibongiseni ingoma yasabalala kakhulu leyo hayi wena ingoma yakho leyo ingoma yami leyo track 7 ngiyabona nabantu nje mina sengisebenza kakhulu ukuthi ngoba mhlambe umuntu mayefika endaweni efana kanje akabe sethinta into engiyenzile kulo msebenzi wakhe ngiqale ukusebenza ngama backings mina before nje ngikhiphe album yami khona ingoma Ngelovia ithi Open 10 mina ngangibheka lapho le album ingoma ezo16 hayi wena ngibheka u1 ezinye ngibheka ngedwa kwawo sazwakwazi babethi khowasambe dala hayibo mina ngangibheka lapho ama-album ayi2 baningi nje bangaphe kwezandla zami ngababani yazi makhomo sazwakazi konke lokho kufanele kwathi bani kufanele okuncane lokho kwakulida lapha lokho okuncane bakwamantombazana osazwakazi bephethe umahlasho seNquthu okay no hayi ngiyayizwa futhi wabheka ukuthi hayi no ake ngimeleke manje ngase ngithi hayi ake ngibone ukuthi kuyenzekani ngoba
kahle ngikhule ngithanda Soul Brothers kakhulu. Kodwa ke bengithi uma ngicompose kuphume ngapha ngagcina ke ngingena kanjalo uMaskandi. Bakumukela abantu usomntana bakho bakweseka nje beseka khona nawo kodwa ke uMaskandi usunjena ke nabalandeli inkinga yakhona wayithola kanjani le? Ngiyaye ngifisa ukuthi ngcono kube siculela abathandi bomculo manje siculela abalandeli umuntu omlandeli ukhetha umuntu othile akholelwa kuyena nakamhla wena usuwenze kangcono kunaloyo ngoba akukhethile wena ngeke azakuzwa yona inselelo nayo hayi yona inselelo esinayo kodwa ke sinethemba lokuthi mhlawumbe ngelinye ilanga nathi siyokhula silingane nabo laba uyibone sekucatshwa ngokuthi ibona abaculayo kahle kahle noma kungashiwa beswanjalo inkinga ekhona uMaskandi usukabili usungabantu ababili okuyibona sebewudonsa ushuza sebephethe intambo phezulu nina manje sekumele ukusontwana ukuthi ukhuphuka kwenu sekubheka ukuthi uzokhuphuka ngobani labantu ababili kangawuthi nokunzima ukuthi ukhethe ukuthi uyakhetha bani ngoba ubabili mhlawumbe nobezobabili noma khona uma umzwili ungamuzwa umnye kodwa awukwazi ukukhetha ukuthi hayi ubani alright akulolu ukukhetha ngoba phela bona bayazi ukuthi lento yabo yaqala kanjani futhi bayenzelani basizayo so manje wena ugcina ungazi ukuthi uzothi uncoma bani ubani right ubani wrong ngithuta nendisho ngempela mawuke wakhombisa ukuthi ubani uyamuzwa umzwiswa umsebenzi awenzile awunazo sikhathi leso ababuki lokho bona babuka ukuthi kushuthi usonenkinga nalo wabhekene nayo uyabona manje nje sithole ugodo liyashunqa noma uyosebenza ukuthi uma uwasebenza bani ukuthi ngizothi ngithi ngebe kuthiwa usebenze nobani la usebenze nobani bakuphoqa ukuthi bakade usebenze nalo kuyaphoqakala manje ukuthi kufanele uphinde usebenze nalo noma ngokuthi ngakungaveki ngoba mina ngithi lo la ekusebenzaneni uyayuthungwa ingoma ukuthi le ngoma le ngokwe featuring ifuna abantu into kanjani yes bese kuzoba uhlobo labantu abaculelwayo njengamanje abantu abaculelwayo njengamanje abafuna ukulinda ukuthi ubakhombise ukuthi wena uphiwe uqala la kufika phi bayakuyalela ukuthi ucula kanjani ucula ngani okay ngoba mawuthi uyabheka manje icele kakhulu othandweni manje icele kakhulu othandweni compose sekufuna ucompose manje uyengasothandweni manje uthola ukuthi maye ngakufikela ingoma efana leyo hayi ukuthi ngoba mhlambe ukuthi awuculi ukuthi ngoba bona bafuna leyo shuje leyo ngoba shothi kahle lapha kuculwa ngetrend manje sekithe nje trend wabona kumanje kunale trend yethi kuthiwa thatha lento lokho abantu abesene ngona sezuthuthwa thatha lento manje yabona ukuthi sekufuna nawe ufuna ngoma ukuthi thatha lento nawe ukuthi ungena manje makukhona into ekhulunywa ngayo ukuthi uyokwenza okunge right ke lapha ngoba nakho le nature ke ngoba le ngoma entsha ngoma lapha akazi noma uzoyithi nje umuntu ayizwe okuyiyona izothi 15 yawuna lelilanga athi lihamba kancane fise ngabe selishonile mangiyowabona umedala yothi mangifika kuye ngibambe ngesandla ngithi thali awusukume awuchekele into ngicabanga yona ingoma nje ebhizi kakhulu nje ebantwini yena ebhizi neshesheya abantu bayizwa mfowethu ngoba ziyiphizi u5 kahle kahle okumza u5 ikhona impweni ngathi silonda kube uyena mayidala kube ukeep on moving la ngofeatureshe khona ubonakele okay nenkosi yamagcikama ngiphinde ngithi ngibhala lencwadi ngihamba ngibonakele futhi futhi uhamba phepha lami mfungo ngikhonzele madoda ijogo malise goal impela ihamba ngabencwadi bese ngithi ngintshwatshwane ngehlula ababhemu ngoba sikanda ngibesapha ngithi abantu ngobusinqaba ingoma yethu oje ngoMaskandi ungangena ngempela ngethu hayi lona yivukane lo cha lutho awusilo mhlambe ngayivukane mhlambe ngoko ukuthi igama liselala likhona kodwa cha ngengoma ngomsebenzi aya ngenqeni ulapha ekusebenzeni ke usebenza nobani umsebenzi kahle kahle mina ngisebenza ngedwa bese kuba abantu abafeatureshiwe nabantu beyinsimbi esiginqini ngiphethe usamukelo uVonyandini kuba uzuma ebhesini keyboard JJ enkosini Thuthani umphathi wami futhi okay
ngoba vele uthole into mangabe ufonela wena. Yeah. Hayi ucingo mawuthole mina uthole mina. Hayi kuyasebenzeka bo. Hayi kuyasebenzeka futhi kahle nje le nto ngicabanga ukuthi kuze kufike kusebenzeni siqale ngokuphila ngoba sijwayelene lapha ngokufika sizosebenza ubhasini. Oh yeah. Kwasho ukuthi besihlala sonke ehostel eJabulani. Oh yeah. Naphilela la ngempela moya. Kakhulu siphilela la ngoba kupheka umculo ngale nje komculo. Umculo ngoba ibhonus iyangiphilela le nto kakhulu. Kodwa yonke umuntu uthanya impilo tuthanje mangabe uphila nawe uyaphilela. Yeah. Kuba kuweke mawunenkinga naye hayi unenkinga naye. Indoda enengqondo le. Gatsheni gatsheni babeyazi indoda ekufuna ngiyibonge kakhulu impela idlala indima ngoba kwathi makhamba bhasini yangibiza. Yeah. Indoda ngoba sekunje kushuthi ngokubuka indlela besisebenza la nobhasini kushuthi wabona ukuthi konke ekhona na angayikhipha yena. Yeah. Ngibiza ke wahlala nami phansi. Wabuza ukuthi kwenziwa kanjani ngathi mina angazi mase kunje wathi hayi composer ngizokurecord. Nebala wakwenza lokho. Hawu madoda. Yeah, ukukhashela lapha emcimbini bakhona bake bakubize. Ayi ngisaqopha kuphela lapha kungaze ngihlangana phela. Okunye sikukhulekelayo lokho ukuthi ngelilanga nathi. Lokho abakulalelayo kube sinikeze ithuba lokubabonisa ukuthi sikwenza kanjani masiphambi kwamehla abantu. Yeah, ngoba uyabona into enye ethengisayo umuntu uma esekubonile ukuthi unjani yabona manje dothi haya akazoyiveza loyo uthinga laba ukuthi bakhala ukuthi umcimbi so lapha uye angeke ngisho ukuthi eThekwini ngoba uye eMaritzburg to uyiveza lapho kusuka kubanzima kakhulu ngoba ukuze ube seMaritzburg kufuna uthola indlela yokusuka eGosi manje abasibheki lelo site ngoba phela ngicabanga ukuthi njoba kukhona abakhulu kunathi abaze bebe ngathi nabo kungcono nanokuthi athi umuntu uzokupha petrol kungcono ke lokho kodwa nje uzoyiveza uzofika kanjani lapho ekubeni ungenayo indlela yokusuka nabantu ngoba phela usuku ungewedwa ufuna uqashe imoto ezogibeza abantu labantu ekufuna badle futhi endleleni angithi uyabona manje uyabona leyo nto engathi ngayibheka kulelo site ukuthi isilimaza kusuka phi kuyaphi umuntu mhlawumbe ngoba nani nasebenza mhlawumbe sizani mhlawumbe simithane halfway lokho ngikusho ukuthi mhlawumbe mangathi hayi nginopetrol nanoku umuntu mayeqasha angicabanga ukuthi usukungiqasha mawuzothi unemali engaka funa uzwe mina phela ukuthi ngithini bese sikhuluma indlela zakho yithini ngoba imini ngaziyo nanokuthi nginabantu abangakanani kwazi mina nanokuthi ngizobe ngisuka laphi ngoba phela uthola ukuthi kuyahanjwa nasemhlabeni uyabona ngoba phela kuze ngikusho nje namfuna ngibheke indleko ukuthi ngisuka phi ngiyaphi no why so kodwa uyakhuleka bahle bemcimbi cha bafowethu ayisikhuleka kakhulu akebembheke usomntwana sicela ithuba ukuthi naye usomntwana akeme phambi kwabantu njengabanye angithi okuningi yazi njengamanje bathi sekwenza usomntwana aqhashele kulapha ku social media ku TikTok somntwana uyavela yini ko YouTube somntwana uyavela nama video akhe mhlawumbe umuntu uyashada manje uyabheka TikTok awunanga ngoma ngiyayithanda ubani lona uthi ukhona nje umntwana lapho umningi yini ngikhona noma ngeke ngithi ngikuningi kodwa nje ngikhona kuzona zonke indawo lezi kutholakala abanye futhi abafuthi esinabe emculweni kodwa yalibona incebe zabo ukuthi ngingere kala umuntu abanye uthi kunomuntu nje ongawazi umaskani kodwa mayithi uyangena ku TikTok unokuyibona hawu ayibuke uma bephinde video yakhe enye uwenze ukuthi bese no yazi ngomcimbi ndodakazi yami ngiyamfuna loya uthi uyabona kuyasiza ukuthi ube mningana lapho hayi ngiyayibona ukuthi le ama-social media ngiyayisaba kahle kodwa iyona-ke phela isabalalisa umculo ngiyayisaba kahle mina kodwa nje okuthinta umsebenzi umuntu uma engena ebheka ngosomntwana uzokuthola cha okunye hayi ngeke kuthola uthola nje ukuthinta umsebenzi ngoba bona ukuthi ngoba nje phela abantu sekuqhashwa ngalokho ukuthi ubonakale kuphi so ngiyakukhuthaza bafethu sijwayeleni sijwe futhi kunalaba abathi athi somntwana hayi mina lento iyangijwayeli ngizothi bana kangenzele angiyikhuphasisi leyo yokwenzela umuntu ayikho right ngoba uma kuumuntu
ojwayele ukwenza izinto ngesinxele angagcina esebeka nokungafanele so ukuthi nicelana ukuthi yenzelani into ethinta uyabona bese gcina beka nokunye okubulala wena yeah so nje lokuthi impela ukuthi uyipage la kuthiwa ukuthi hayi ipage nalo loku Facebook account nayo iphethe le ngathi bengayimisa abantu mhlawumbe noma kukhona okwehlulayo ukwashula ubotono ake ngihlula ukuthi ngilandele la uyifunde ngoba phela kusenze imali lento ukwazi ukuthi ungene uhabhe yabona namhlanje ngoba namhlanje ungene kuze nini uthola ithombe hayi namhlanje ku-podcast namhlanje mangine-clip nyana hayi bene-clip lapha ku-podcast so nje yabona into kanjani so akusiyinto engasebenzisa kakhulu leyo hayi yona ayikho nzima ukuthi nje ifuna ukuthi ube nawo amandla no guys so nje othe bahleli la kuphaphatha bahleli inkulumo engihlazi ngisho uma ngithola ithuba elifana naleli ukuthi aboke nabamehlo bawaphendule bawabhekise ngakimi ngikhuleka nje kakhulu lapho kakhulu yebo inamba zomntwana abazomthola kuyo noma ama social media somntwana athini konje usumntwana songane nje kuzona zonke indawo wenza into eyodwa funda eningi ngasafani ngaze gcine sethola sebaningi phela nabo somntwana la madoda ngisho phela usomntwana bakhona bayosomntwana kodwa uqhamuka kwabo abafowethu laba abanye baqhamuke ukulimala kukaBhasi ngoba uBhasi ulimale ngo-2014 okay kwakhona usomntwana ngazi nobani abantu ucingo belingena kimi ngabe mina lo sho nje yazi uma babeshaya isikhala noma umuntu vele igama lakhe mhlawumbe ithuba ke lemfice ngaleso sikhathi bese kuba khona usomntwana weqembu khona abafowethu laba bangapha kamaphumulo ojelele nje ukhona usomntwana futhi mina ngusomntwana nje wasempangeni futhi mina angisilo ngiyiqembu mina somntwana straight angisibo somntwana weqembu so ufuna bekwazi ukuhlukanisa lapha inamba ukhashiya kuyo 072 609 8798 mayiba kuthola imanager yakho nayo ungayishini imanager uma bengangitholi bangibheka futhi kuThuthani wakwaNdlovu oyimanager 072 yakhe 805 7615 lapho manager neyakho siyifake namhlanje ukuthi babe ngamtholi usomntwana bathole wena cha bafowethu mina ngicela ungivalelise bafethu emakhaya kodwa nje ngizovasa amaqedwe valisa usomntwana funa usomntwana valelisa mfowethu emakhaya nami ngizovalelisa cha nami ngibonga nje ithuba lokuba phambi kwenu ngalesikhathi ngithi ngiyabonga ningakhohlwa bafethu ukusubscribe lapho ni like ni comment ku social media yethu na kuyo le video yethu sokwazi ukuthi next time masezi video usheshe uyithole siyabonga bye bye emakhaya bye